Sanibonani Mahlabezulu, siyahlangana futhi ku-Ndebele Confessions. Bengithi mina ngathi ninga-subscribe, ni-like nokushare inamba zenu ziku-screen zokuthi nikwazi ukuthumela ama-confession wenu. Bhalelani ngapha, kwazi bani ungazithola usuthole usizo kwelinye ilanga. Masingene kuyindaba yethu yanamhlanje. Ithi Madawu, ngicela ukuthi ungifihle igama lami, ufihle impela igama lami abantu bangalazi. Madawu, mina ngiyintombazane eneminyaka ewu-26. Ngiyintombazane kusukela kudala, ngiyintombazane ekhule ingumuntu lo onamaphupho. Amaphupho wami ayethi uma ngiwaphuphile ngivuke impela ngizwe ukuthi it's real. Ngangijwayele ukuthi ngiphuphe ngisasemncane, ngangiphupha ngisemanzini. Uma ngisemanzini laphayana kusuke nginezidalwa zasemanzini, nginama-mermaid, ngathi manje kusekhaya. Ngangizizwa engathi ngisekhaya uma ngisemaphupheni lapho sidlala kujabulwa. Kodwa abantu engisuke ngidlala nabo ngijabula nabo ngabantu abangathi ngama-mermaid, ngizothi zinjuzu zasemanzini. Uma ngithi uma ngivuka ekuseni ngibe ngumuntu lona ovuka emanzi te, impahla ebengizigqokile ngizizwa ukuthi zimanzi, ungathi manje ngiphuma phakathi kwamanzi. Umbheda wami mina njalo nje ngangihlala iy'ngubo zami ngizinekile ngenxa yokuthi suke zimanzi, ngivuka ekuseni njalo zimanzi. Uma ngiy'tshela abazali nginenkinga so bangayinaki, kube yilento yokuthi bathi hhayi usasemncane, mhlambe uchamile, mhlambe khona into eyenzile, kodwa yinto eyayisenzeka in reality. Kuthe uma kuya ngikhula ngithe uma sengineminyaka ewu-23 ngazithola ukuthi emanzini lapha emaphupheni wami wona lawo ngathandana nomunye umfana lo wayengumfana omuhle one-dreadlock elalilide lifika ngapha ezibunu, lilihle le-dreadlock, emuhle lo bhuti lona emanzini, kodwa phezulu ngapha usuke engumuntu ngapha enzansi ebe yinjuzu. So lo muntu lona sasithandana emanzini, njalo nje uma kufanele ngilale ngangiba nale excitement yokuthi sengizohlangana nomuntu wami. Ngempela vele ngangisohlangana naye emanzini, ngivuke ngimanzi njalo njengoba ngakujwayele ukwenzeka njengensukwini, kodwa nje kwakuyinto esangangiyijwayele futhi nje kwakusekumnandi ngoba sengi-enjoy-a lento yokuthi ngiyathandana kunomuntu engithandana naye. And uma ngivuka ekuseni ngangingumuntu lo othi mhlambe ngazuza ukuthi hayi ngathi manje lapha ekhaya akunamali, akuna-nex, ngithi ngingalala ebusuku ngiphuphe ngisemanzini. Uma ngisemanzini banginike imali, ngivuke ekuseni ngizothola eceleni kwembheda wami kunemali impela, yona le imali ebangiphe yona emanzini isuka ikhona in reality. Hhayi, ngithathe imali le nginikeze abazali bami, bangibuze ukuthi kanti kwenzakalani. Ngibachazela ukuthi le nto bekade ngimtshela yona, le nto engiyitshela yona ukuthi ngivuka ngimanzi njalo nje, manje ngagcina ngingasalali ney'mpahla sengilala nginjalo ukwenzela ukuthi ngingavuki.